Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibando yakubingelela Ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele ukuba phinda sihlanganise futhi namhlanje ukuba sizwe izwi lakhe. Siyambonga, akekho ufana naye, akekho njengaye. Ubani singamlinganisa naye bese belingana? Ubani singamfanisa naye bafanane na? Wayekhona emandulo, ukhona manje, uzoba khona ingunaphakade. Ungikhona. Ayisambonga uNkulunkulu wethu osithandayo. Siyambonga usipha ukunqoba ngenkosi yethu Jesu Kristu ophilayo. Siyambonga siswela imilomo yokumbonga. Umphefumulo wami uyayitosa inkosi. Umphefumulo wami uyayitosa inkosi. Khuleko wami ukuthi uNkulunkulu wami ungalahlekelwa nawo yedwa, kithina sonke sikhona ekhaya lezwi, size singene ezulwini samukele imiqhele yethu. Umkhuleko wami loyo ukuthi ungasali ngaphandle mntaka baba. Tuba umzimba wakho, kubambisise lokho okufundayo nokuzwayo ekhaya lezwi, ngoba kuyivela kancane, akutholakali noma ikuphi. Angishongo ukuthi akutholakali ndawo, kuyatholakala, kodwa hayi noma ikuphi. Kubambisise, kubambisise. Ayike angidlule lapho, siye emkhulekweni singakayi. Nibonile ke bazalwane ukuthi indlela yaseMpumalanga iyavuthwa. Sasisephiva, njengamanje sise Langloop. Kodwa kuseyidolobha mangaphazami, kuseyona iMalelane. Kusengaphansi kwayo Inkomazi district. Inkomazi district. So ke uNkulunkulu ethandake kusho ukuthi kuzoba nama-branch ayanda ngale eMpumalanga yeMpumalanga, east of Mpumalanga. Lokho ke siyambonga uNkulunkulu kakhulu, nisithwale ngomkhuleko. Singakafiki ke lapho singakafiki lapho, niyakhumbula ukuthi siya eGoli. Siya eGoli very soon, maduze nje sesiya eGoli. Khumbule ukuthi eGoli kunama branches awu-2. Ibheke ukuthi siyanini eGoli. Phela la madate awahlali mina kwelami ekhanda. eGoli sinenkonzo mhla ka-15 kuFebruary nangomhla ka-16 sinenkonzo eGoli eGauteng. Ngayifaka ke into eshoyo ukuthi whereabout in Gauteng. Mawuthanda ukuba seGauteng, xhumana nabefundisi bakhona. Ngothanda nje ukuye eGauteng, bathinta abefundisi. Uma uthanda ukuya eMpumalanga, bathinte naseMpumalanga. Ngizokunika inamba yabo ubathinte. Usho ukuthi ufuna ukuza eMpumalanga. Uhlelo uhambo lwakho, ube umuntu ohlelile. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Kuthi ke singakayi eMpumalanga siya eGauteng. Gauteng 15 February inkonzo zimbili, ngesonto inkonzo yodwa, bese siyabuya. Ngizodina lapho ukusho okunye. Akusho ukuthi asizukuya ndawo before eGauteng, kodwa angikwazi ukusho ngoba siya ebranchini. Uma siya ebranchini kuyiSunday, ngiyaphinda ngiyayigcizelela. Abazalwane abasuvala ibranch abakhonza kuyona bese beya kwenye ibranch. Ngiyacela nje, ngoba wazi ukuthi ubani obezofika ebranchini. Mhlawumbe inkosi uJesu iqobo lwayo bizofika ebranchini, seniyathutha nina. Yabona ukuthi inkinga le, seniyathutha nina seniyongena kwenye indawo. So ke uma sikhonza ngesonto
ngazi ukuthi sikhonzele endaweni ezincane angisumemezela ukuze kungagcwala bese banenkinga umfundisi walapho. Uyena ozozimemela ngendlela yakhe local ngoba uyazi ukuthi unendle engakanani, mayibiza ubani nobani izogcwala, mayedlula eyomema obani nobani ngeke kusalunga. Hayi ngimemela ikhaya lethu ngoba phela nina nicoshwa. Hayi anicoshwa, ngamangala mina sise Cape Town vumbu nampa abantu basothongathi base Cape Town. Hawu sise Goli vumbu nantu uthongathi sinale Goli. Empumalanga vumbu nantu uthongathi sinale Mpumalanga. Hey bayangijabulisa labazalwane, bayangibusisa laba bazalwane ngoba bayazenzela bazihambele, abakhathazi umuntu kodwa bayazihambela nje. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Ngiyacela ukuthi siguqe sikhuleke siyezwini lethu losuku kuka John chapter 17. John chapter 17. Baba wethu ongcwele, Baba wethu olungile, Baba wethu nomusa, ongubaba wenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Siyathoba, siyabonga ukuthanda kwakho, sibonga uthando lwakho luyisimangaliso. Nothando lwakho lutshalile enhlizweni zethu kuba sithandane njengabazalwane, siyabonga. Siswele indlela esingakubonga ngayo Nkosi ngaphandle kokuthi sikubonge ngeimpilo zethu, sikuphilele, sikukhonze, sikujabulise. Njengoba akukho ukuthokozisa ngaphandle kokholo, ufuna umuntu okholwayo owazi ukuthi mayeza kuwe ngumvuzo walaba beza kuwe. Siyabonga uNkulunkulu wethu, siyabonga Moya Ongcwele, siyabonga. Ngiyacela ube nathi nakule nkonzo uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele, sikhona la estudio 1. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Akekho uNkulunkulu wethu onjengaye, akekho futhi uNkulunkulu wethu ofana naye. Sizoqhubeka ke John chapter 17. Sifunda ke namhlanje uverse 16 ngoba sifunde izolo u15 othi angiceleli ukuba ubasusezweni kepha ngicela ukuba ubalonde kokubi. Thike u16 abasiba bezwe njengalokhu nami angisiye owezwe. Yabona mase sithengwe ngegazi lika Jesu. Singaphila ezweni kodwa sibona bezwe. Haya sebona bala njengoba noJesu uphilile la ezweni kodwa akasiyena owezwe. Lo abona ufuna sihlale sikhumbula lonto bazalwane ukuthi asibona abezwe. Ngakho singalilingisi lelizwe. Singakwenzi okwenziwa kulelizwe ngoba thina asibona abezwe. Hayi mina ngazi noma niyakuzwa lokho. Thola umzalwane wenza into eyenziwa yizwe. Umzalwane akahlukaniseki nezwe. Indlela agqoke ngayo ifananse nezwe. Nendlela akenze ngayo ikhanda lakhe usezweni nje. Nendlela akenze ngayo ubuso bakhe usezweni nje. Umntwana kaNkulunkulu bayilento uNkulunkulu amdale yona kanezeli futhi akasusi. Ngoba sisazoma phambi kaNkulunkulu siphendule ngaleli thempeli asinikeze lona, thempeli likaMoya Ongcwele ukuthi senzane kulo. Asibholanga inimbobo zamacici. Asenzanga nilokhu yanalokhu akangakufuni na. So masingalilingisi lelizwe. Singayenzi nje into esezweni. Yithini okufanele silandele yizwe? The world should follow us because thina silandela uJesu. Ilokho engikuzamayo imini nobusuku. Ngiyafisa ngiyathanda ningilandele bazalwane ngoba ngilandela uJesu. Ngaphezulu kokumlandela ungigibele ngiyimbongo legitshelo. Ngakho ungabi namahlono ukuthi ungilandele
ngeke uduke ngoba ukhona umendo wendlela lapho ngisho abayiziwula lithi iBhayibheli ngeke balahleke. Why bengeke balahleke? Ngoba banomoya kaNkuluNkulu ngaphakathi oyinkomba indlela, uyena okhomba indlela. So awukwazi ukuduka. Hayi, siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Ngakho-ke uthi umpostoli Paul ngoba seRoma chapter 12 verse 2, ningalilingisi lelizwe kodwa niguqulwe isimo ngokuthi ingqondo yenu yenziwe ibentsha ukuze nibe nokuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu okuhle nokuthandekayo nokupheleleyo. Ngoba ngeke ukwazi ukuhlolisisa ingaguquliwe, singaguquliwe isimo sakho ngokuthi yenziwe ibentsha ingqondo. Isimo sakho masiguqulwe. Musugqoka njengoba ugqoka ungakholwa, debhisi ibhlukwe, bhambe mawuhamba. Aziyeke lezo zinto, hamba nje smoothly njengoba uNkulunkulu ekudalile. Yeke ukuzama ukuimpress abantu, but impress uNkulunkulu, akubone ungcwele, akuthande, akungenise ezulwini lakhe. Ilokhu uNkulunkulu wethu akakufunayo. Uthi-ke kuverse 16, abasiba bezwe njengalokhu nami angisiye owezwe. Kanti banjani abezwe? Yazi ukuthi ngiyamangala. Kanti banjani abezwe bafowethu? Ngempela abezwe banjani? Abezwe abaluzi ulimi esikhuluma la ekhaya lethu. Ngoba abanjani bangabezwe. Hayi, abezwa ngempela. Abezwa nje. Mufunda uFirst John chapter 4 siqala kuverse 4, uthi ningabaka uNkulunkulu nina bantwanyana, nibahlulile ngokuba lowo okini mkhulu kunayo sezweni. Iqala lapha indaba, yamukela iNkosi uJesu ukuze ungabi ngowezwe. Mkhulu lokuwe kunosezweni. Yamukela iNkosi uJesu ngokusho emva kwami abaseRoma 10 verse 9. Bagcwele abaseRoma 10 verse 9. Bakhona ngisho ku-YouTube, ngithole ngigcine ngisebenze 13,000 or 11,000, I can't remember. Okungenani uhafu laba abantu babamukelile uJesu. Mina angibazi abantu ngoba fice ezulwini kuthiwa uyambona lo wasindiswa wena umqhele wakho lo. Angibazi ngoba lo mkhuleko sawufake ku-YouTube. Ukhona ekhaya lezwi, umukela uJesu at your leisure and at your time, ubusiyamukela uJesu. Usuhamba ngobungcwele, uphila impilo engcwele, bese uvuma izono zakho. Ngoba it is only then mosuvuma izono zakho la uzobona ubukhulu bukaNkulunkulu nenkazimulo yakhe. So kukubiza ukuthi uvuma izono zakho, uzihlanganise neNkosi uJesu, akuthethelela, akuhlanze kubo bonke ukungcola kwakho. Lithi-ke izwe engicaphunayo, 1 John chapter 4 verse 4, ningabaka uNkulunkulu nina bantwanyana, nibahlulile ngokuba lowo kini mkhulu kunawo sezweni. Akufanele sihlulwe sinomoya ongcwele. Akufanele sihlulwe ukuthatha ubunye bukaNkulunkulu kuphelele kithi. Ihlazo lelo. Uthi ku verse 5, bona bangabezwe ngalokho bakhuluma okwezwe, nezwe liyabezwa. Abantu bezwe bakhuluma okwezwe, nezwe liyabezwa. So thina kufanele siphume ezweni, singalilingisi izwe. Abasiba bezwe njengalokhu nami angisiye owezwe. Asiphumeni ezweni bafowethu. Bona bangabezwe ngalokho bakhuluma okwezwe, nezwe liyabezwa. Wenze njani uma izwe selikhuluma indaba zalo? Bekufanele usuke phakathi kwabo, ungangcolisi indlebe zakho zikamoya. Abanye abamuza uNkulunkulu ekhuluma nabo, wabahamba belalela zonke indaba ezingcolisa indlebe zabo.
Abanye uyakhuluma uNkulunkulu umnotho efuna ukuthi abaphe izinto abanikeze abezwa ngoba kugcwele ama-TV engqondweni, kugcwele ama-radio engqondweni, kugcwele konke ukungcola. Uzomuzwa kanjani uNkulunkulu? Uzogcwalisa khona ukuthi ungowezwe. Uma ungowezwe izwe lizokuzwa. Uma siqhubeka noverse 6 uthi thina singabaka uNkulunkulu omaziyo uNkulunkulu uyasizwa ongesiyo kaNkulunkulu akasizwa. Sengikusho kaningi abantu abaphuma ekhaya lezwi ngoba bangizwa. Yikho bephuma nje abangizwa. Abanye bazi bathi uyabanda lo baba. Bafuna ngenzeni bangumsindo. Ngisho hallelujah, praise the Lord. No. Isifundisa sizongena. Khumbula mina ngiyafundisa. Akekho engizoshumayela njengaye ngizomlingisa. Ngizokwenza lokho engikunikezile. Ngoba uJesu uyasithanda, usinikezile izinto zethu. Bona bangabezwe ngalokho bakhuluma okwezwe nezwe liyabezwa. Thina singabaka uNkulunkulu omaziyo uNkulunkulu uyasizwa, ongesiyo kaNkulunkulu akezwa, akasizwa. Ngalokho siyamazi umoya weqiniso nomoya wokuduka. So laba bantu bagcina sebephuma ngoba basizwa. Bakhishwa ukuthi abasizwa bese beyaphuma. Mawubheka uFirst John chapter 2 uverse 18 noverse 19 likhuluma ngokufika kaMphiko uKristu. Bantwanyana sekuyisikhathi sokugcina njengalokhu nezwe ukuthi uMphiko uKristu uyeza. Nakalokhu sekukhona abaphiko uKristu abaningi. Ngalokho siyazi ukuthi sekuyisikhathi sokugcina ngenxa yokudwala kwalabaphiko uKristu. Verse 19 baphuma kithi kodwa babengesibo abakithi ukuba uma bebengabakithi bebeyakuhlala nathi. Abahlala ngoba kubona abakithi. Thina sinokugcotshwa okuvela koNgcwele. Niyamazi nonke, niyakwazi nonke. So ke bafowethu bazophuma kodwa basuphuma ngendlela abaphuma ngayo. Ngendlela eheavy abaphume nje. Waphela vele ngeke siye ngancanye njengamanzi. So ke bangcwele uNkulunkulu wethu uyasithanda. Uyasiqwashisa ukuthi sibabone laba bantu. Sibazi. Athi ngale kwabaseKorinte sifunde kubona izolo. Ningadli ngisho ukudla nonjalo. Asidli nalo muntu. So ke labantu baphuma kithi kodwa bebengesibo abakithi ngokuba uma bebe ngabakithi bebeyakuhlala nathi ukuba konke umoya akushoyo ugcwaliseke. Bebeyokuhlala nathi, abahlali nathi, abezwa. Yazi ukuthi abezwa. Sikhuluma izulu nabakhuluma izulu abezwa. Noma bekhuluma enye language yakwaXhosa noma yaseSwazini kodwa iqiniso lithi they don't understand. Babona leli khehla nje libanga umsindo. Ngakho ke uthi uJesu abasiba bezwe njengalokhu nami ngingesiyowezwe. Bengade ngiaddressa leyo issue. Sizolalela umoya kaNkulunkulu. Kungenzeka ukuthi sesizophetha mhlambe kusasa inkonzo yokugcina phansi kwalomkhuleko ukhumbule phela wena ke osumdala ukuthi sakhuluma ngalomkhuleko suqala phakathi saze safika ekugcineni sase siyoqala ke kuverse 1 ngoba sasuqale kuverse 20 ngawo lo nyaka u2020. uNkulunkulu ke akakubusise, uNkulunkulu akagcine ungakhohlwa nangengozi, ungakhohlwa ukuthi awusiyena walelizwe. Set yourself apart, zingcwelisela uNkulunkulu, qhelelana nabantu bezizwe abakulimazayo abakusesihogweni.
Siyambonga kuNkulunkulu udumo lonke lungolwakhe. Ngiyacela ukuthi ngithandaze. Ake sithobe amakhanda bese siyaguqa. Baba wethu ongcwele, baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, ngiyayithoba phambi kobuso bakho, sibonga ukugcinwa nokulondwa ngesakhe isandla. Akekho ofana nawe, akekho uNkulunkulu njengawe. Ngiyakhuleka ke Nkosi ukuthi ube phakathi kwethu. Ngiyakhuleka ke Nkosi ukuthi uzambule. Ngiyakhuleka uNkulunkulu wami ukuthi usihole ngezwi lakho, usihole ngeso lakho, usiholele endleleni yokuphila, endleleni yaphakade. Busisa ke kube lona loyo lalele. Babusisa baletha abantu, babusise Nkosi ngiyacela. Baletha abantu abangezophuma. Ngiyacela uNkulunkulu wami nomusa, Nkosi Jesu ibandla lakho walithenga. Ngilinikela kuwena namanje. Bonke abasekhaya lezwi abasentabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa bangabakho. Mina ngilala ibandla nami ngingowakho. Ngiyimbongolo igibele. Qhubeka ke Nkosi uyigibele. Nginikela kuwena ukuphila kwami. Ngoba uma ngikunikele kuwe akusemina ophilayo kodwa wena ophila kimi. Ukuphila kwami kufihliwe nawe uhlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu Baba ezulwini. Okwaze kwamnandi lokho. Siyabonga uJesu Kristu inkosi. Amen. Ayike sesifikile emaphethelweni enkonzo yethu. Ngiyajabula ukuba kanye nawe namhlanje. uNkulunkulu wokuthula makakugcwalise ngokuthula nangothando lwabazalwane. Babunzibande yavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi.